Aba nabo sibini Sobuza kolokho bovodliwa zinjini. yabo. Yasexhobe yaseJolvet uzudla ziwupindelela. Sobuza nayi inkinga mfowethu. Insolo ziba ningana zithi uphakela umsakathi usedlile. Usedla imali sobuza. Bathi amandla asehlile. Befana lehleni. Phela sobuza phela lento ungayiqinisi kumina kakhulu. Ngiyabuza ukuthi yini befanele yihle. Wena sobuza uthini? Uthi udlile noma kadlanga? Manje kwimali inhlanhla yakhe ngoba usebenzile. Sebenzile. Umuntu osebenzile udinga uhola. Yabo. Yeah. Ngoba kuba beyinqaba le mali beyobuya ayitholeni. Belifaka malini umphakathi umthakathi esuka le wona ngoma egoli. Besingafake lutho. Nifaka malini umphakathi umthakathi esuka la e-Eastern Cape. Besingafake lutho. Wabuya kuphakathi umthakathi nina niqhubeka nomsebenzi yena ngithi. Sobuza. Bethola malini bethola malini ngalokho wena lutho ngithi. Sobuza. Hamba ntanta wonke umhlaba lo. Benongezo. Ningena mxhasa ngamalini. Hayi asikaze sobuza. Mase ufike ukuthi amaphosa semxhasa ukuthi umbhikisho uqhubeke niyakhala. Lokufa bekuseduze. Bekula ukufa. Abantu abadayisa idrug bafuna umbulala. Sobuza. Yabo. Ngoba ubulala umsebenzi wabo. Ubulala umsebenzi wabo. Yebo lonto. Baningi abantu ebebedla ngalekhe ngaphandle ebebefuna ukumbulala kodwa wahamba nesibili. Sobuza. Bekusike isikhathi sokuthi ahole uphakela umthakathi. Uma kuukuthi uholile. Mawe ngokuthi uholile inhlanhla yakhe leyo. Sobuza. Ubani kodwa bengawunqaba u3 million sobuza. Ubani ongasebenzela mahala terminate. Sobuza. Ubani futhi ngoba kuba beyinqaba lapha mina ngimbona ukukhona bezomnika omunye. Lalela nje abantu abangabajeni unqaba u3 million. Yeah sobuza. Ngenxa yabantu futhi ekhanda kaphili. Angikuzwa sobuza ungakuphi kantona sobuza. Ngiyakutshela ukuthi akekho umuntu onganqaba imali. Ningakhuluma nokuthanda nokuthanda. Imali ayinqatshi. Sobuza. Ngoba ngeke uphinde uyithole ndawo. Uzothola abantu umuntu abangamnika leyo mali make ukuthi bamnikeze. Akekho sobuza. Ubani bangaphila amnika. Engalokho ethi ukebhize into labantu abangamthathi ngalutho. Abangamniki lutho. Yeah. Asazi umnike lutho thina uphakela umthakathi. Futhi bengeke umnike lutho. Awu sobuza. Okusho ukuthi sithi sobuza idla mfoka ndabandaba mawukuthi udlile. Mawudlile ndabandaba dlana. Ngathi wawuzucebe nini wena? Sobuza. Aqhubeka kodwa nomsebenzi. Sekahambela ngendlela athanda. Kuyena mawukuthi ukhathele. Yena mayekhathela phumula. Ngoba mase mbabule ke manje ngithi into lezi bebuya bachele ngabe bakhokha malini bona kuyona. Bayazi umfana abantu aboyisike ngamalini. Bayazi into lezi ukuthi imalini. Le yenza ukuthi abantu bangalwi. Abantu abamodern million bengali bebanjwe le nto lezi. Hey sobuza. Imalini le nto lezi yani. Makukuthi bekukhokhwa yona leyo nto khokhelwa leyo nto sazelaphi. Mawuna baphosa bekhokhela zonke lezo ndleko nikhalelani. Sobuza mfowethu uyibeka kanje? Njalo. Injalo bhuti. Ukuthi uthi sobuza thina asingakhaliswa sikhaliswa umoya. Ziningi indleko angene kuzo no petrol behamba yonke lento. Usuka kwaNongoma eWestern Cape imalini. Sobuza. Uthi uyazwa ukuthi usegoli. Uthi uyazwa usegoli. Uthi uyazwa ukuthi usehadini. Uthi uyazwa kamhlabeli ngani? Usehadini. Uhamba ngani kanti? Sobuza uhambe. Intelezi mfowethu. Intelezi ke. Ibisa ubani obeba sobuza. Obeba supporter emalini zentelezi. Uyabiza le ntelezi sobuza. Hawu kodwa mina nginankinga nje. Mayiholile umfowethu siyambongela. Sobuza. Bese kufika isikhathi sokuthi ahole. Yeah. Ngoba lo muntu unengane, unomusi. Yazi. Unabafazi. Sobuza. Ngoba bentata wonke umhlaba nje badlani bonke labantu la. Sobuza. Bafuni mase kuyicabangela nina nodwa. Hayi sobuza angibonge mfethu onendlebe uzwele bayakuzwa ukukhala kwakho sobuza. Umsebenzi ke mina noma bengathi ngingakuyena vele ngingakuyena mayedlile udlile naye bekozobe ninelambile. Ashuthi yasobuza mabethi singakuyena sobuza kofuna nathi asiqalaze. Uyasazi isitholakala kuphi. Wengane zakwethu nginibingelele. Cha nami ngithi ake ngiphawule njengesakhamuzi seNingizimu Afrika. Ngiyaqala ukwenza ivideo niyongixolela kuzoba namaphutha amaningi ngoba amavideo angiwajwayele. Inkulumo yami lapha izobheka isizwe nangakithi kwaNongoma uphakela umthakathi. Insizwe siphuma nawo le komandlakazi. Umkhaya uxole ngesigqoko sifihla amahlazo
amaningi angafanele abone izwe la ekhanda yabo bazowaqonda kamaningi. Cha umkhaya izinto engizokhuluma ngazo lapha kuwe noma ngabe umdala kimi ngeminyaka la ngempilo futhi usumdala okuningi kodwa thi umuntu ufunda azafe mhlawumbe unokwenzeka izinto ungayiboni ungayinaki uyibone nje zingelutho eduze kwakho kade zingaba ingozi thothi mina yakwazi ubona ukuthi na uthi no leyathi sidu ingozi eduze kalomuntu wethu akayiboni kodwa yena. So ngizocela nje uma kwenzeka le video ifika kuwe ungiphi indlebe uyilalela nabanye bengayilalela ke mhlawumbe kobasiza babe sebethu besimene sifana nesakho. Wemkhaya ngizokhuluma ngazo lapha kwezimbili ubuwena personal bakho ibehavior yakho bese kuba izinqumo oyithathayo ngama movement athile especially athinta abantu besifazane muzo wajoyina uzokhuluma ngazo izinto lezo ake ngiqale ngawe. Wemkhaya kuzofanele ukwamukele ukufaka enhliziyweni yakho nasengqondweni yakho nayo yonke into yakho ukuthi awusesiyena lo yaphayela umthakathi uyiqala uphakela umthakathi lo weinduku bukhephehleli nani into ethathwa njengobhinca bo njengobhemba sekhaya basemakhaya njengamanje usuphakela umthakathi uwezwe awusesiyo kwaZulu Natal awusesiyo kwaNongoma awusesiyo South Africa usiyawaziwa nawe even naphesha kwelali abanye baze bayitshele nje ukuthi lamubuka ku TikTok nako YouTube baze bayitshele ukuthi mhlawumbe uyichief ethile yase South Africa o into ethile yabo nje inkulu yabo abaqonda ukuthi uyisakhamuzi nje sifana nezinye. So ubukhulu bakho sebukhulu more than lo yaphakela umthakathi waqala usunyukile lazima ukuloqala. So sekuzofanele ibehavior yakho indlela obhala ngayo indlela okhuluma ngayo zinda ubonakala kuzo kuzofanele ishintshe engasafani naqala. If ufuna ukuyizuza into ufuna ukuyizuza yokulola izwe lilunge kuzofanele qale wena qala ukwamukela ukuthi okay njengamanje sengimuvile kulaphakela umthakathi wathi uzwa ngobusizwa omshovu wenkani yabo sengulinye izinga manje. So la ukhona usendaweni ephambi kosopolitiki uzo challenge igame yosopolitiki yabo uzodlala home ground yabo sopolitiki abadlala i-rough game. So kufanele understand ukuthi umusula kuzofela ushintshe nawe kuze bengayithola imbobo ngene wasopolitiki. Itep sokuqala kufanele usithathe sokushintsha esokuhlehla ku Facebook hayi ukuthi ngabe bikho but kufanele uhlehla uma ngabe kukhona into eyenza lithi igama lakhe lingcoliswe livunguzela izwe ungaphawuli uthule tu iziqala ithi misiphola ubona okay siyaphola kubantu siyaveza wenza live ukhuluma lonto futhi udlula uma bephinde bekhuluma emva lapho uthula. Uma khona umuntu okungena kuma comment into eyibhalile kuthuka akusekona ukukhuluma naye unabalandeli bakho abakulandela abakhonzile ibona bazodefenda lonto wena udefendi lutho ukhuluma nje into edlulisayo uma khona izwa kabe phendula elwa ngawe umphendulo ngisho ukuthi ungabucasula kanjani. Remember umbusula kwigame yosopolitiki udlala nabo bazodlala isirafu khona vele abantu abazongena ukuthuka bekuhlokoloza ukuthi uzogcine uPaula wrong bese bethola imbobo zokungena bo. So kuzofanele ushintsha indlela usuwenza ngayizinto since nawe usushintshile impilo isiphezulu asikulawuli but indlela okwenza ngayizinto kuphoqa kufanele ushintshe usuyafana usesezingeni lama celebrity ngasho kanjalo beka kanjalo itatanyisi ikhusuke yabo mhlawumbe wona uyiboni njengezikhusunga uyiboni njengomuntu osomkhulu but ezweni usomkhulu ukuthi awuboni usomkhulu ezweni uma usukwazi ukuhlala no president phansi nibe ni meeting it doesn't matter ukuthi bekubizeleni ngisho thu bekubizele ukuthenga ke for the fact ukuthi uyakubiza ke thu uzokuthenga shuthi uyakubona ukuthi usomkhulu fanele azakubiza kuthenga ngeke akuthenge lutho ngeke angithenge nje mina ngoba ngelutho because akakayi into engayenza emhlabeni yazisizwe. So if wena thu akusekuthengile ngobe kubiza ukuthenga ngoba usomkhulu yabo if uthiwa akuthenganga futhi ngobe kubiza ezokhuluma nawe ngezokuthenga ezokubuza into ezithile mhlawumbe efuna ukukhuluma nawe into ezithile balekile kodwa umuntu usomkhulu so kusafanele uyiphathise kwalaphekela umthakathi waqala owazi ukuthi insizwe ngoba phela thina emsizweni phela sazi ukuthi umuntu mebhetile ushawa khona la ilungiswa manje indebe phela asilindi kusasa ushala lonele khona umuntu yabo. So la kule game osukuyo ka sengabe umsizwa sekufanele uyidlale ngendlela edlala ngayo noma ngabe umsizwa unabe enhlizweni but musu uyidlala fanele uyidlale ngendlela yakho because uma uzoyidlala ngoshunu wethu lo asemakhaya izokela singayi achieve into esifuna mina nawe nabanye abantu ezweni yabo. So kuzofanele ke ukubone lokho ukuthi no hayi sengila angabe eminingi la
yabona makhona abantu besifazana abakuthukayo ku-Facebook uthula ungabanaki yabo. So deal thina nabo la ngaphansi thina esizobaphendula mase bathuka siyabathuka vele noma singabathuka thina we have nothing to lose yabo, we have nothing to lose akufani nawe nosuphezulu usukhande igama lakho lalikhulu uFacebook iwona okukhandile emkhaya so ungavumi ukuthi ukubulale because wona okukhandile omkhulu bazosebenzisa wona abantu bakubulala kaningi bekufuna bebethandaza ukuthi kuliwe kuze into yenzayo ingaphumeleli bese bengena kuyisa bahluleka so bazoyizama indlela zokukulwisa njengamanje bakubona ukuthi Facebook yahluthuka so sebezongena ngabaqhubeke ngane nezithi izinto anazo iningi ezinye uhamba nazo uyibona bo ezinye bezikhona la ku machine ubuyisupport buye kuyibona yabo sorry ngoba bezifihlile zikade ukuthi one mistake wayenza ziyagadla yabo mase ziyayivelela ke manje ziyagadla in fact ade zavele ezinye yabo abantu besifazane bakhala ukuthi uhloniphi ubathatha kabi bla bla yabo aba understand ukuthi kusho ukuthini ukucontrola ibutho ingakho abantu besifazane kuthoma kuyinto kanje eyibuthe babasemuva ngoba phambili akuncengwana le manje kububu bancenga laba manje ngabe abe nezingozi eziningi kwaliwa mhlawumbe kwaboshwa wena kwaboshwa noma ngobese so ngokubuya icontrola lento ngolushuru ubicontrola ngawo umsizo vele usebenza lapha namuholi emashini but uma usubuya la ku Facebook kufanele ngabusebenzisi noma inhliziyo afuna noma ukuthi umuntu ezwe ukuthi uyakucika bodwa yabona lo muntu uyangidakela uyangijwayela ke but uyamyeka adlule kanje ngoba ngathi awumboni mhlawumbe ama-comment ungawafundi umuthanda futhi noma ungawafundi ungawaphenduli kodwa ilanga lapho most isikhathi uwaphendula ivideo mhlawumbe wenza one video live per week ngesonto yabo uye umuphosto noma uphosto uyipostele kanye hayi kaningi yabo because ungabi mningi la and nalento abakhala ngayo abantu abaningi igama elithi mina uthi mina njalo umkhuluma uthi mina ngesingami ngiya understand lapha emsizweni awusebenzi ukuthi thina emsizweni usukukhuluma ngawe uthi mina so wena uhlale kakhulu emsizweni u-understand so vele yonke into ibelieve yona is about ukuthi mina ngoba wena wazi ukuthi umenza into isuke ibhekene nawe ezinsizwa okay kunjalo vele phela but ke la sesikomnye umzilo politiki so noma ngabe thu uyasebenza but abantu abalithandi igama elithi mina kuba ngathi all it is about wena aba understand ukuthi wena into osukuyenza because ubelievela kuwe ukuthi uzoyenza noma ngabe una support emsizwe la lo mdlalo osudlala kusebenza imovement so ufanele igama elithi mina ulinciphise yabo qile kakhulu ukuthi sithi yabo cause igcina abantu babona ngathi manje support wena mina ngiya understand ingoba siphile kakhulu emsizweni yabo so emsizweni is not about thina support mina so nawe muphila ngomsizwe into support wena umsizwe ayikho insizwe kangihlula ayikho intombi kangihlula yonke support mina ayikho impi kangihlula support mina emsizweni yabo so but la kuzofanele emkhaya sikwenye indawo la usumkhulu sofaneleyo uthi kuyinciphisa but isitep sokuqala ufela usenze sokuncipha ku Facebook sekuncipha comment ungangena ufunda kuphelele udlule kwabanye mabebhale ufunda but ungaphenduli ukuthi umuntu uyakuhlokoloza ungamphenduli because iFacebook kuzoba yona downfall akusebebonile abantu ukuthi endaweni eningi akuyiseki into yakunyusa ku Facebook so i-downfall yakho kuzoba ku Facebook so ke inqondo lakho faka ukuthi usuphakela umuntu othe ukukhula ngokodumo wamkhulu ezweni waqaphela amanzi naphesheya even abantu abakubizela ama-interview kuzofela ubabheka abanye ukuthi ngobani kunembuzo ofela ungayiphenduli futhi eminye interview umthetho ngeke ukwazi uphendula lo mbuzo umuntu uzokunika inkinga ngoba uthi uyakutrapha ngombuzo because bafuna to flop remember into ithintile nithinte idleke esikhulu yabo lento nithintayo ama-illegal immigrant idleke esikhulu South Africa so ngoba nithintile vele abantu abaningi abafuni nithinte even then nawo lapho bakhona abangafuni so umona uyithinta bazophatheka kabi bazoyifuna indlela abanye bazosondela kuwe ngoba befuna indlela ukungena ukuthi bazokuthola ukuthi ukuphi ungathola usuphelile mhlawumbe 6 months bekutadisha bekulandela ukuthi somtholaphi lo muntu bezama behluleka ngoba nawo kuvese bafika nemali abanye behluleka babekeza ugive up bawefuna indlela beze beyithola so bavale ku Facebook ungabaniki access ku Facebook ungavumeli inhliziyo ihluthwe ku Facebook uma ubona usahluthukile ungangesho ungena ku Facebook usishe nefone off umuthanda ungatholakala musu right ubuye yabo because uba phela umthakatha akuboni ukusebenzile kanzima because uriske ngempilo zakho kuzindaweni eziningi okunye yabo gcina usuvela phela umthakatha oyebo and indaminyanga ngiyavuleka sakubona usuyethana ubabona kude so ungavumi ke ukuthi uFacebook ukwehlisa ubusele phansi zama uqhela kuwe uma ubona uyaxaka uthule umuntu abantu bajwayele uhlezi uhamba nabo ezini kube bona abahenglishele ipage lakho ungayihenglisheli yabo mhlawumbe nje umtshele umuntu ukuthi angipostele ukuthi qedile kube nguye ozinto eziningi wena ungahenglishi lokho kuyokusiza ke mkhaya ukuthi la khona ngoba yabo uFacebook abafuna ukukwisa ngawo
bakuhlasela ngani babona ukuthi uyahluthuka inhliziyo ngiyakunderstand mina because ngikhulele emakhaya understand ukuthi uma uyinsizwa umsizwa ubaza ukuvuma ubhedela omunye umuntu cha but la usuthi into sopolitiki so ufike kudlalwa ngesystem yakho nepolitiki noma ngabe wena ungena sopolitiki bahle ngendlela abadlala ngayo kuze ubanqobe ngoba bazokudlala i-dirty game bayiqede ile nto ufuna uyifunde mka ukuthi la kudlala i-dirty game nawe have to play i-dirty game yakho ngendlela yakho uqaphele izinto ezenzayo indawo ubona la kuzo ngisho thu uyaphuza uyadaka akusafanele ubona le ndaweni udakwe noma kanjani ngaphandle because usuke elinye izinga lempilo ngisho ngabe uthi inhliziyo yakho yena iyafisa ukuba kubantu but izinga selakho uselukule lakuphoqa ukuthi ungabe usaba umuntu ovanzi yabo so nje elokugcina lami lithi limita uFacebook hayi ukuthi phuma limita uFacebook uvela ngaleso sikhathi leso nje noma mhlawumbe uvele kwenye inkathi kuvela uyipostela izinto nje uyikhulumele ngomlando kuseyingane for example ukuxoxa ukuthi sake sashaya emzini omthile sebama orange yabo like ungabe umuntu ohleze kuze bangayithola indlela okungena ukuhlokoloza uma ubakuhlokoloza ubaye ungabaphendula yabo siphilela sodwa thina ngaphansi nabalandeli bakho defend sithukane sodwa wena ungangeni lapho kuba kuyithi 2 sengileke movement kwemkhaya mhlawumbe nakubunga inakele ubunga yetshethu izofikela uqala mkhaya ufika kwi-imagine march ngathini manje iqala ngangibuka ngangilandela konke ikhona nje ngibuka ukuthi okay hayi kwenzeka kanje nangu mama uzuma ngapha uyakho uthi akwenziwe into kanje imagine march kwakumashi iqala wafika wena ufika ngangikhuluma nezinye insizwe esebenza ngaxoxa ngathi ngiyathandaza ukuthi umfoka ndabandaba umkhaya wami engangeni kule yanto afaka isandla ngoba isiqalwa abantu besifazana ngoba umeke yangena uzobe uyigxobe ngetshe ngaphambili umeke angena ngoba ngiyamazi ukuthi noma ngingakwazi face to face but ngoba sikhabanda ngiyawazi umlando wakho ukuthi hayi insizwe iphila kanje ngangibona ukuthi umeke angena umkhala lapha uzoyithatha lento ngalosho ukuthi ufuna ilunge ngalendlela afuna ilunge ngayo and yobuyifaka inkinga enkulu phakathi okay ngakubona usungenile usumeme insizwa ngasho ngathi hey I hope umkhaya wami understand le ukuthi usengena inkinga uzophuma kanjani right so ke into kufanele umkhaya ngoba usukanje zikhona njengamanje into engangilindele mina ukuthi hamba ivele yabo angiyena usopolitiki but ipolitiki nayo kuyilandela ngaqala ukuyilandela ngo 99 mhla iAmerica ibombe uSaddam ebombe eAmerica the reason ngayilandela ngiyakhumbula ukuthi umama wabuye edrobheni ethenga impuphu i80 kg ayithenge kwaMnqandi kwaNongoma yazi ke nawo story kwaNongoma obuye wangitshela ukuthi impuphu inyukile ngani mase 120 sathu wayibiza kangaka wathi ethi umama sibizi lethi nidle kahle ningamoshi impuphu inyukile sabuza wayi mama wathi inkinga bathi lempi ukukulokwa phesheya osemelika kuya affect kuyikhona ukubangela lento ukuthi sinyuke impuphu that time ngaqala ukunderstand ukuthi kanti ipolitiki lami iyangithinta uma ngisemakhaya ngalandelela ipolitiki but angikho kangako kuyo ngilandela lokho nalokho so la uthoma ujoyina wemkhala kumanje wafika waqala wangena wa recruit insizwa waphuma ngasho ngathi kake umkhawu meseqala recruit insizwa ezifaka la useyifaka inkingeni enkulu kakhulu ebengiyisaba akamhlaba akayiboni yena kwangekho nendaba ukuthi ngakuthinta umuntu ongathola phela lo ngisho inamba zakhe sikwazi ukuyithola singayicela lapha ukuthi hey uqaphela ungena khona uma ugxoba inkinga wajoyina into eqalwe abantu abarong hayi ukuthi barong ngoba mhlambe bebheda or what barong abantu besifazana mkhaya awujoyini imovement eqalwe abantu besifazana umuntu wesilisa noma bethiwa ngeyani ngisho ngabe kuthiwa istokfela ngisho kuthiwa umholiswana noma yini awujoyini ngoba egcineni uzokhuluma uzoshona uzokhuluma uzongisho ungasathanda abantu besifazane emkhaya bathandi ngento zabo banomona abantu besifazane ngento zabo mhlawumbe nawe ubone even ngisho emakhaya mhlawumbe nje umuntu wesifazane nezinto hleze nomona ngento yakhe yabo akabeyinakisisa so that movement imagine manje aqala umuntu wesifazane uJacinta okay nabanye ukubona ama followers akhe naye ku Facebook ayemlandela baya lapha iqala inabantu abancanyana weqala nafika wena ngathi umuntu uzwakele mncango wayekhona lapho wafika washo ubukhona yakhumbula kwenziwe nje beboshwe human right ngithi mangaphethi ngazi uma lapha eCity Hall nifile nomlekelela thiwa
ethi ekhala ngokuthi uhlukumeza abantu yumela nani khona lapho nilolekelela nikhuluma osukuveza ukuthi uyicela insizwa ayisondele izosupport umama la ngasho ngathi ke wagxoba endaweni errong usegxobe endaweni errong hayi ngoba ebhedile umkhaya but ugxobe endaweni errong ngoba lento ayiqala njengamanje kusasa bazomthuka ngayo abantu besifazana waqala wa recruit insizwa wabuya nazo uyirecruit under uzosuyi recruit under i-organization yakho right wabuya nazo zizana imagine yahamba ithe imagine imikhulu sekufanele phela lokube nguwe osupporta ogada lezi insizwa ngithi because ilandwe nguwe uma uyigada kwaqala kwathiwa wena ufuna ukurula ushaya imithetho yabo bla bla sesibuka ku Facebook sabona ukuthi okay hayi no sekonakala ke manje kumkhaya bayilandela lonto leyo yabo bayiqhuba siyilandela ngiyibuka bayiqhuba but ingafiki kuwe bengakwazi ukuhlasela ngoba befuna into azongena ngayo sebeyitholile into abazongena ngayo i-issue emkhaya la is not about ukuthi uhlangane mhlawumbe pause because ukube kuye omunye umuntu mhlawumbe okhona kuyimatch party ayedwa kula mapause ngabe ikidrama engaka akekho umuntu osabona ukuthi thiwe nemva mithe noma pause ayikile sabekiwe phansi thiwa nansi ithe emva kala mapause sorry akekho nofakazi ukuthi thiwe but for the time kuvela isithombe kuseni ungakayizi briefing wena kuvela isithombe kuseni before match ukuthi ubukurama pause kwathiwa usesidayisela yebo okusho ukuthi iyakuvezela lento ukuthi vele abantu uhamba nabo bengakwethembi bathina abantu bathi umshiyeleli uMangobese okusho ukuthi bane guarantee show ukuthi uMangobese beka abadayise yabo ngisho ukuthi okwenzekala beka abantu bamthemba wena abakuthembi awakayivezi media briefing akaveli ukuthi bekuthiwani kusavele ithi ukuthi kune meeting nje kuphela uMangobese uthi bengayazi sekuthiwa wena ngoMangobese bengayazi meeting wena uyakwaya wedwa should usubadayisela umuntu understand lapho ukuthi kuyakuvezela ukuthi kahle is not about into eyenzile because ayaziwa kuthiwe nje kusabonakala ngakaveli le video ukuthi ubukhuluma kusabonakala kwathi uzosidayisa okukuvezela isimanga kufanele kukuvezela sobala ukuthi ubuvele ungathembakali olalo ngohamba ubuvele ungafunakala olalo ngohamba kufuna indlela lokungena because abakwazi ukujaja ukuthi usubadayisile ngakaveli inkulumo eshiwo kuthiwa makuvela ubadayisile uthelo esevela inkosi yaseSwazini ithiwa isiveza izithombe vele sekushiwo ubadayisile ithe isiveza izithombe sensizwe kushutha yathi indodana yakho bakholwa abantu still manje kusavela kodwa manje ukuthi sekavela ukuthi akusiyindodana yakho la shuthi lo muntu beqamba amanga but still abantu abashintshi ukuthi shuthi yonke into eshowe ngamanga basahlele kuthini ubadayisile but ayikho into evezwa bekwa phansi uthiwa uyenzile nansi so benimaningi lapha shuthi badayisile nonke manje badayisile but ababalwa abanye kubalwa wena shuthi umuntu owethu bengafuneki uwena uyithethe abantu besifazane because ufuna ukuzodla iorganization yabo abayiqalela kunokwenzeka uMangobese akanankinga nalokho yabo but abasiceleni kwakhe ibona abaninkinga ngokuthi wena uzodla iorganization kaMangobese zoze ukuthi babelieve ukuthi ngeyapha uma ungabheka ama comment amaningi la bayakuvezela ukuthi hayi phela ngeke sirulo indoda iorganization lesilethe yaqala umuntu wesifazane baveza lo gama so lo nto fela uthola isifundo kwemkhaya mhlawumbe ungasinaki esithina esisijwayele sisaziyo because le genge esikhula nayo siyasivezela elisijwayele ukuhlala nayo esencane ontanga yethu ukuthi ayifuni izinto zayo kuyingozi ukujwayela iorganization abantu besifazane ngisho ngabe kuthiwa istokfela umholiswane emakhaya ungamane uthumela usisi wakho noma uthumela umakoti noma intombi nomkoti sokuthi ayiyongenela lapha uma uthi umholiswane so uyokudlalela wona but ungangeni wena because abantu besifazane mabentweni yabo abamfuni umuntu wesilisa yabo abamfuna ukubona intweni yabo ngoba ngicela manje ukuthi even ngisho umuntu esifana uyacela kanankinga ngafika zokucela umuntu meqala into mhlawumbe i-movement organization or what i-business or what ehlanganisa abantu abaningi ngafika zokucela ukuthi imlekelele engenankinga but uma kukhona abantu besifazane phatha abanye phakathi bazoba nenkinga then futhi la into edlalwayo kunane politician inande politics ingenile ukhumbule mkhaya wayiveza wena ukuthi uyi-IP ungakufihli but ubukuveza kumamasha ukuthi ipolitiki ayingangeni la ingene ngiyakhumbula la ukuthi wakwakhuluma ukhala ngayo i-GNU i-IP lene phakathi kuyo ukhala ngayo ukuthi no siphile nge-GNU iyabhedi sathi le ngqume wrong yabo kodwa ukuthi awungenendaba nokuthi iqembu lakho liphakathi because ufuna ukulungisa ethethile yabo kunabantu velela kumamatch abangakufuna abangelinye iqembu ngeke ngilibize ngegama ke because angizili kuzodidikela amaqembu phansi but uyazi na kunempe khona between iqembu lakhe i-IP nelinye iqembu likhona vele bebeyifuna ibebaphatha kabi indlela ukuthi kuphakama umuntu we-IP yabo so lo nto abafuka bayithanda but bebengena indlela okungena sebeyitholile ke manje ukuthi wena udayisile
ngabantu awudayisanga ngabantu le asiyeke lethini iziphume itatimende siyibone eyikhona ukuthi cha na into eyenzekile so nje mkhaya in future into i-movement yabantu besifazane ungayingeni ayingenwa umuntu wesilisa ibuke beze behluleka beyo manje bengacela ungangeni uma uthi uyakhona imashi ehlelwe yibo ngayibela besemva njengabanye abantu unga-recruit futhi abantu abazolekela baye abantu besifazane babeze into yabo ngoba iyakhulumisa abantu besifazane phela misiphumelela bafuna ukukhombisa ukuthi yabo phela yibo futhi barula yabo so enye into ekugcineni ishayile la womkhaya naye umama Ngobese nishawe into yodwa nobabili ngisho bethu bengasaziweneke before kuze kubizwe meeting ke cause kwavela ama rumors kanjalo ukuthi khona uqhekeke kwi-machine mash yamba phathe indawo ngenyawo yangaphuma uma ukuthi bese khona uqhekeko bekufanele kulesimo nidlala i-dirty game ngoba nilwa nabantu abadlala i-dirty game osopolitiki kufanele ngaveze uqhekeke yabo bekufanele even wena ngisho ukuthi uyakubiza uma uRamaphosa ubiza wena wedwa mhlambe uye bekufanele uyishiyele i-message efonini kuma Ngobese ukuthi hey nangu mongameli ngibiza awuyishiyele ukuthini uyishiyele ukuthi uma ngabe sekhona bambuza ngoba phela thina asazi ukuthi anizwene mhlambe yabo uma khona bambuza asho athi hayi uyithola i-message umtshelile noma ukuthi mhlawumbe ucabanga usubuya khona umtshele ukuthi ade ngibize upresident la khonto besikhumba ngayo awenzeli wena wenzela ukuthi uma khona obuza kuye ajayi bengazi cause uma ungabhekela inkinga esinako ukushiso ngakho kususwe igama elilodwa kususwe umuntu owabuza kuma Ngobese ukuthi beyazi i-meeting wathi yena cha asuka lapho kushisa ukube wathi hayi ungitshelile ngithola i-message angisendela yona khona ngaba sikho la so i-dirty game nilwa nosopolitiki abadlala i-dirty game labanawo abadesize ukudlala i-dirty game so nina manje ngizikuyidlala ngeke niwende sike simashini into engapheli singayindawo until nibuye nizodlala i-dirty game njengabo yabo uzokwazi ukuba wenake angithi uyabona ukuthi even osopolitiki abanye bayabahlanisa bengazwana amaqembu but makhona into kodwa bayifunayo bayahlangana bengazwana but behlangana baso befuna uachieve into ethile yabo abaso bebona ukuthi hayi sengathi le iyaphamba angithi nani bubona nje lapho kwi-machine mash iqala bekufika baqoqa ikipe ezihlukene zama-politician khombisa bekufuneka into eyodwa so nani befanele ngisho kuthiwa ngisho kuthiwa nisaboni ngasolinye but bekufanele kube khona into enikhandayo ukuthi kithi osopolitiki kubonakala ukuthi ayini into eyodwa cause kuma Ngobese waphindwa igama elilodwa wathi hayi bengazi ngale meeting trust me ngaba yikho konke lento igama elabulala leli gama njalo show yebuzo wathi bengazi so lavuleka inqaba bangena abantu so kuzofela ufunda ukuthi la senikhona nobabili kuzofela ufunda la senikhona anidlali ngefair yo kuzofanele uma kuzokuphoqa ukuthi la nikhona fanele nwadlala amanga nidlala into engekho because nifuna uku-achieve into efanele achieve kwipolitiki awuwini ngeqiniso kuphela uma uzoba neqiniso kuphela khohla uyongalwa kuphela u-30 years womkhaya so ke lento fanele nifunde kwemkhaya ke njengamanje party bengisabhekene nawo ukuthi awulungise lezi zinto nje ezincane lezi endeni uzoqhubeka ube lo muntu ngwethina siyakholelwa kuwe siyakholelwa into yenzayo isizwe esilidile usikhombisile ukuthi no lento esaziwa ngakuthi thina singabantu aba-violence abo-gender based violence asiyiyo siyakwazi ukuma entweni esilwe so ungavumi-ke abantu bekhuphule amagama abo ngawe kwehlisweni ngoba uma bekubuyisa la bayogiya ngawe in the future ukuthi sanqobo bani ungavumi ukunqobeka vala nje uFacebook relax kuwo ubeke phansi umoya futhi uma khona into kufanele nilungise noma Ngobese ubuyele khona uma ukuthi aniqabene ubuyele khona uma ukuthi niqabene futhi nihlale phansi nilungise nibuyele khona vele kuyaqatshwana mosomaghoze nation because imbono ayifani mhlawumbe wena ungafika ubeka umbono uma Ngobese angawuboni mhlawumbe uma Ngobese abeka umbono ungawuboni yabo kuhlutha inhliziyo phela egcineni igoal i1 nomkhaya so ungavumi ke abantu bekuhluthula umoya uphuma bekuyilokho nje mfowethu ngiyaxolisa ukuba mude kakhulu